Lo msebenzi sengi-drug addicted, angisasebenzi sengihleli. The way ngiphila ngayo sengiphila ngumuntu otshontshayo, yayibona leyo nto. Ngitshontsha kephi la ngiqashe khona. Kunesitolo nje khona laphana sidayisa ubhiya, yabo nje ama-chips, yonke into nje edayiswa esitolo. So ngendlela abangithembe ngayo abalindele ukuthi ngaba khona umuntu onjengami mengene lapha engatshontsha, yayibona leyo nto. Ngiyakwazi ukungena nje ba-free ngami. Kanti mengene khona ngiba nje nendlela yokuthi ngenze fast ngithathe leyo mali mhlambe mengithole lo 200, yabo ngifake ephaketheni qhubeke ngenze lento ebengisuke ngizoyenza ngiphume. Kwathi the next day ngibona amafoni awu-2, yabo ayiqwenya. Ngibona ukuthi nazi izinto ezingangiphilisa. Kuyabheda futhi lelo suku, yabo ne-weather ayikho right, kuyanetha. Ngiwathathe lamafoni ngiphume. Mengiphuma ngihlale phansi la ngaphandle emakesini, yabo ngibhemela ugwayi. Futhi yazini angihambe ngiyidayisa lamafoni, yabo leyo nto. Ngihambe ngikwamabhayi ami. Mengifika amabhayi nawo ajabule ukuthi uphethe amafoni alokhuzeni too expensive kanje. Mnganami sigcwele. Bengishaya ngamalini? Bengishaya ngo-2,500. Bethi ubuye kusasa sokunikeza u-5 nje wakho. Bethi mina alright. Wadayisa kanjani. Sengibuyele emuva ngihlangane nomunye umfethu wangakhona lapha engiqashe khona. Athi mfethu laphana kuyafunakala, kodwa the way ufunakala ngayo awufunakali kahle, yabo. Bethi mina ithini? Bathi konto e-wrong mfethu eyenzakalile lapha. Futhi yabo mebekuthola ngathi usenkingeni. Sheshe ngibone ukuthi ngeke kubi lapha isijempe, yabo. Ngingabe ngisaya khona indlela yami ithini, ngihambe ngiyothatha i-taxi ngize la eThekwini straight, yabo leyo nto. Fike ngigibele esitobhini thatha iTheku ngize la eThekwini. Mengifika la eThekwini ngifike ngibuze omunye umfowethu ekuthiwa uMatsatsela. Mina ngizobuza uMatsatsela uhlalaphi la. Ngimbuza kulaba bafethu abala eMtateni. Bethi uyazi usuka uMatsatsela ade la mfethu. Usaye ngala eMaskandi sawenza into zakhe. Kube khona ongiphelezelayo wangisa khona lapha eMaskandi. Manje ngiyafika eMaskandi ayinalo time elincane. Ngifike ngilitshele uDaba ukuthi time kukanje nanje la. Ngishaya amafoni awu-2 kanje. Manje ngijampele bangifuna labantu, yabo. Akusekho futhi ukubuyela emumva, yabo leyo nto. Athi fana ngiyakuzwa mfana wami. Ithini-ke kwena? Uzwenza lento ithini? Time sengingenwe into ebheda kanjani? Sengibheme iwunga nami. Athuka athi yazi wena ngithanda ukushiya ekhaya right nje. Yini manje ubheme iwunga? Uyazi inkinga zasemhlabeni mfethu, and apha ukwenye indawo ungayitsheli. Asihlala la phansi, ngihlale phansi. Athi ngibuza ngibhema imali, ngitshela ukuthi bengibhema ama-cab la bengisuka khona. Athi lana ama-cab akhona kodwa khona namaqhuzu. Bachase abanye bayajova, yabo. Bethi mina wena ubhema kanjani? Athi ngeke ngikwazi ukutshela mfana wami. Ngendlela ehlonipha ngayo ngeke ngikwazi ukutshela. Kodwa ngiyabhema iwunga. Ahamba ayothenga, ngithela amaqhuzu awu-2 naye athenga awakhe amaqhuzu awu-2. Angibeke la ngizobhema khona. Naye mase angitshela ukuthi ngeke ngikwazi ukubhemela phambi kwakho ngoba asibhemi ngokufana, yabo. Athi shikwe khona nje afike abheme ngaleyo jantshi. Nami ngala ngiyayibhemela. Futhi the way angihlonipha usaba ungivezela ukuthi usiyajova, yabo leyo nto. Ngibheme sihambe-ke sibuyele emuva nathi siqeda ukubhema. Siza la eMtateni lapha antela khona. Sixoxe-ke nathi ungibeke uDaba nje kahle. Ngitshela ukuthi time sengiyabhema nje bethu full time, ngama-addicted, sengino-arosta futhi, yabo. Athi mfana angeke ngisho ukuthini, ngeke ngize ngikuxoshe mfethu. Umfana wamfowethu wena omncane, yabo.
Into engingayenza kuwena ngingahlala nawe la isikhashana ubucabanga ukuthi uzowenze njani, noma uzobuyela ekhaya noma uzokwenza njani. Ngimtshela ukuthi nasekhaya mfethu ukubuyela khona kuzoba nzima ngoba yabo le drugs uma unganayo imali liyakwenza ukuthi ugcine wenza into e-wrong mfethu. Liyakwenza mfethu ukuthi ugcine usutshontsha. Athi hayi khululeka ukuthi nami ngisafuna ukuyobhanta la emanzini ngiyophampa ama-crackers la iy'lwane engijwayele ukuy'dayisa, ngidayisela amandiya yabo leyo nto iy'lwane zokudoba. Mina sahamba ethi ngizokuphelezela. Sahamba afika angene-ke athathe ipilokhuzana le isikebha gibele angifake nami ngemuva. Siwele singaphesheya phampa yaqeda. Mhlampe kube 2 hours 3 hours leya nto. Sibuye size eBoomgate afike adayise-ke R20 iphaseli. Dayise senemadlana nje engango-280 athi asihambise maskandi. Sihamba endleleni singamtshela ukuthi time nami kahle nginayo imali yabo. Le mali enginayo bengingakayisebenzisi kahle ngoba ingijampele ngiqeda ukudayisa zona lezi zinto yabo. Nayi le mali mfethu u-2000. Athi hawu bana ngizokwenza njani? Ucabanga ukubuyela ekhaya kune-time kusamanzi ukuthi ngabuyela ekhaya. Into engingayenza mfethu ngingacela ukuthi nje ngisendele uma engane zami noma 1000 Shoprite yayibona leyo nto. Iyo nto engiyicabangayo leyo kwamanje. Athi hayi uyakhuluma-ke lapho asihambe sobhema mase sihamba siye Shoprite. Ngempela sibheme siqede sihambe siye Shoprite. Siphantshele le mali-ke ngisendele uma engane. Ngimfonele ngimtshela ukuthi hayi nazi iy'namba zemali yokuthi kanje yabo. Usiliye uma engane zami. Sibuye size la eMtateni. Yabona-ke njengoba ebhema naye sengikhazwa yini mina indlela ayelimbamba ngayo i-drugs yabo. Njengoba ejova lihamba ngisho ukuthi ngegazi. Uyathinga nje uyaconsa mina lokho akwenzeki njengoba ngi-chase yabo. Mina ngi-chase ngefoil. Yena shuthe ujova imithambo isheshe ifike kuyena yabo. Ukuthinga kwethu akufani. Ngigcine nami sengumuntu okuntshontshayo lokho ngithole umuntu ozongenza nami angijove. Shuthe khona mfana kuthiwa uSphi. Ngicela uSphi woza la bethi time bethi liyathinga bethi yini ngiyanilelela ibhema ethi hawe awazi ukuthi sekuyajova manje wena ngithi ngiyazi bayajova ngibabona. Uthi woza la sengalemva ama-toilet eMtateni akhipha imijovo ewu2. Athi hayi pheka-ke phekelwa la ebhodweni engipheke donse lo 20 mini angijove. Yabo nje bengijova ngagcina ngihleli kanje ngazumeka yabo shuthe ngayisaqala ukufika kumina egazini yayibona leyo nto ngathinga ngale ndlela ukuthi ngalala. Mengiphaphama sengiphapamiswa yilona i-time lithe wena kade ngikufuna uqhamaphi. Ngiyathuka namhla i-time uSphi akasekho kodwa la ngithe i-time yazi ngikhathele mfethu ngiyakhumbula phela umuntu gcine edayise lezi zinto angikaze ngiphumule yabo. Ngimgoqa ngaleyo kufuna understand. Hamba iy'nsuku usethi mengithengela ngicashe nami hamba ngimlinda ahambe ayobhema nami ngibiza uSphi azongijova ngaleyo ndlela. Hayi ngagcine sengibona ukuthi hayi wayesethinga kangaka lo yabo. Ugcine kufikile futhi nakuyena lokho uthi hayi Sibusi uyajova wena. Ngiphike mina hayi time angakajovi. Athi hayi musungifihlela mina ngiyawazi kade ngafika la eThekwini yabo. Ithi hayi time angakajovi mfethu. Athi yazini-ke soxabana. Into engizoyenza la uzosubuyela ekhaya manje siqambelana amanga. Athi hayi time wona ngazi ngaqala ngithini bethi ngiyajova. Kodwa angijovi njalo mfethu into engiyenza ekuseni emini ngiqhubele nokuchase kwami. Athi yabona sifana uma ukuthi uzongilethela inkinga uzobuyela ekhaya mfethu. Kunzima wena ukuthi ngikuxoshe ngoba ufwabhuti kodwa the way owenza ngayo izinto ngathi ngesikwazi ukuhlalelana.
Hhayi ngixolise ngaleyo ndlela nami ngibona engathi kunzima-ke manje. Kodwa ngiyabona iyababamba bona, uyayibona leyo nto, ugufti mningi ukujova. Hhayi nami ngigcine ngitshela ukuthi hhayi time ngikhulile mengimngaka mfethu, yabo. Nginey'ngane eziwu-2 nje mfethu, angishiye ekhaya bese bengithathisa umuntu ombonayo ukuthi ukhulile. Engisuke ngikwenza ngisuke ngikwazi mfethu, hhayi ngoba ngisuke ngingakwazi, yabo. Angivitane nje ngenze into ngingacabangile emqondweni. Athi hhayi ngeke ngize ngikulawule yezwa. Enza ngendlela owenza ngayo, kodwa-ke ekugcineni ungangifaki mina enkingeni. Ngathi mina khululeka Thando. Kuphela into ongangisiza ngayo ukuthi nje mfethu ukwazi ukuthi mengimbona ukuthi ngisenkingeni ngiye ekhaya. Kugcine kufika amaphoyisa-ke la. Shuthi khona umuntu owangibona owangakhona la engiqashe khona, yabo. Baka iveni lipaka lapha Emtateni, kodwa ngaphakathi kwehlike nje abaseshi abawu-2 beze kuthina khona lapho. Befike bebuza ukuthi samthola uSibusiso Ndlovu. Ngihleli lapho eceleni, yabo. Kuthiwa ukhona uSibusiso nami. Ngithi yebo baba yimina. Kuthiwa kancane bhuti wami sicela wena nje sithi ukuxoxa kancane. Shawa uvalo ngibona ukuthi ijempe shuthi ile story salabantu, yabo. Hhayi sihambe sifike sime ngasevenini lapho. Bebuza ukuthi uyawazi Ezwelisha? Ngathi mina ngiyakwazi. Kuthiwa Ezwelisha-ke kune-story abasitshele sona ngawe. So uzophoqa ukuthi sikuthathe manje sikufake evenini sihambeni nawe. Tshela i-time ngathi bayangithatha la bantu bahamba nami ijampile, yabo. Njengoba ngikhuluma akusekho futhi nanokubaleka. Ngihamba nayo yedwa umseshi la. Bangithathe bengifake evenini se-police steshi shuthi ngakhona ngale. Besifika lapha into yokuqala nje engayibona ngibona lo sister wasesitolo. Ijampile la mfethu, yabo. Ngizocanda. Mengibona lo sister acasuka, yabo, wafisa ngisho ungibamba nangezandla. Athi ngendlela ebengithembe ngayo ukuthi ngawuwena owenza nje. Xolisa sister, ethi ayive ngalokhu ungihlanyela usalokhu uxolisani ngoba uyazazi wenzeni. Hhayi nami ngingaphiki mfethu, konke abakukhulumayo kuyikona mfethu, uyayibona leyo nto. Ngiyavuma nami ngoba ngenzelani mewukuthi i-case uyayivula noma mhlampe uzothi angikhokhe, ngisheshe ngikwazi ukuthi ngisolve early izinto, uyayibona leyo nto. Yeah. Athi ngeke ngisakwazi lokho ngifuna amafoni ngoba ngiyazi usuwadayisile. Ukuthi wadayiseke kanjani angazi. Bese ngivulile i-case njengoba ubona ulandwa abaseshi, yabo. Bese kunzima nje ukuthi kuthole, kodwa ngenxa yokuthi kunabantu abasebenzayo khona la abakubambe khona Emtateni, bakubonile basitshela ukuthi wena usukahle useThekwini, yabo. Usubalekile wayeThekwini. Ngimtshela sister ethi hayi sister ngiyaxolisa mfethu, angazi nje yani sister phela umuntu usengene ey'nkingeni zama-drugs. Athi awuwena usungene ema-drugsini owungazi, mina ngikwazi ukuthi ubhema insango uphuza utshwala. Yabo sister sengibhema lezi zinto lezi ungena kwami kuzona ungabuza laba bafethu abawu-2 uMthuna noSipha, ubona abantu abaziyo. Athi busuzwana nalabo esikhotheni laba laba bafana ngiyabazi-ke mina bayibhema vese lento yabo. Bayithenga khona lapha la amakhepha abo lawo. Ithi iy'namba sebengifake kubona hhayi sister. Athi sister ayikho into engizoyenza, i-case sengiyivulile mfethu. Akusekho ukuthi ngaqala phansi ngicishe kanjani. Labantu laba bakuthatha uhamba nabo niyale elokhuzane ne-police station. Uyaboshwa nje straight. Hhayi bengithathe sihambe e-police station. Hlale e-police station, ngilaleke lo 1 day. Kwathi ushaya umsombuluko siyathathwa sisa kephi enkantolo. Mengiyiswa enkantolo ngifike nakhona mengime enkantolo ekhulume nami uthi hhayi bani baya isitori sakho sithi utshontshe amafoni awu-2 wawadayisa kanje. Kuyatholakala nala ukuthi
uyavuma icala yabo, wawathatha wawadayisa. So ekuvumeni wakho icala la bathi khona ibail noma uyawakhokhela lamafoni uwazi ukuthi uphume. Yebo leyo kunokuthi uye Westville. Athi mina ngicela bandla uwakhokhela amafoni mekuthi ngingakwazi ukwenza lokho. Ngicela ukwakhokhela nje u2. Kuthiwa njengoba kwamafoni abiza kanjena ungakwazi kanjani uwakhokhela phela mechaza usise ama-model amasha lawo. Batshela ukuthi ukhona umfowethu ophantayo ngisho uMathathela la eThekwini. Bengakwazi ukuthi angihlanganisele leyo mali ayikhokhe. Uyabo? So ungakwazi ukukhokha u5,000. Ngithi hayi bona ngeke ngikwazi ukukhokha as one day mhlambe ngaba u2 days yebo leyo nto or 3 days. Hayi bethi okay la sivumelana ukuthi uwakhokhe amafoni. Sobeka umuntu ozoba in charge ozofika ezokubheka lapha eMtateni nobhuti wakho ozokwazi ukuthi umnikeze ingxenye yale mali obe nayo ngalolo suku ozohlezi nje informa kuwena. Bengishuthe-ke la ivala inkantolo ithi hlala phansi. Mengihlala phansi akushuthe kube khona umunye osumayo akhulume naye. Lingithathe iphoyisa sehle. Mengehla bangifaka evenini sibuyela la eMtateni. Besibuyela eMtateni bangifaka epolice station yakhona eMtateni aphakathi. Batshela iphoyisa leli uthi lovana lo ugwetshelwe kahle kahle ngaphandle. Njobe egwetshwe ngaphandle kufuna le akhokhele amafoni yawo2. Imali efanele ayikhokhe imali yango5,000. Le mali uthe ngakwazi ukuyikhokha kodwa not same time. Simnikeze u3 days ukuthi ayikhokhe. Yebo leyo nto. Nina njengabantu abaseduzane kwabo ngoba ngathi uphanta la eduzane nepolice station. Sicela nje ukunibeka ukuthi athi me phanta ayeze kunina ayikhokhe le mali nina so inform wenina. Yebo leyo nto. Kube leso isivumelwano. Nami ngijabule ukuthi ngasinda ngayo Westville. Yebo leyo nto bengakaze vese ngiboshwe empilweni yami. Yabo. Hayi ngibuye nale time lithu ukuthi awe wabuye yini ndaba ethi time lapha sivumelane ngokuthi ngiyikhokhe le mali. Yabo. Isigwebo sami singaphandle. Bangineza u3 days ukuthi ngiqede nje lo 5,000. Sisa mayikhuleka leyo mali leyo singayikhokha kodwa ke wena mfethu sabanga inkinga nayo ukuthi uyajova. Yebo leyo nto. Kube nzimana mina ukuthi ngiyajova. Hayi mtshela time asibe ecela indaba ukujova ngiyasilungisela indaba yokuthi sikhokhele imali. Sambe nishophanta. Athi sengile ukuyophanta nginomsebenzi lapha nginama parcel awu 27 lapha engiwadayisayo. So shuthe kulo 27 sizokhipha uhalf wemali sise la police station sale no half wemali esizodla wona senze into zethu kona. Yebo leyo. Kube khona umzimane nawe uyabona ukuthi yabo nje ukufike mina impilo iyashintsha kuyena. Uyabo behleli yedwa phela la ezenzela into zakhe. Bese kufike mina ngifika nezinkinga. Uyabo. Aya accept bethu ngoba umuntu oright onoma ophansi. Shuthe ngalelo langa kula parcel awu 27 isashaya mali ngisaya 560. Kulo 560 sakhipha malini u300 sawise police station sasala no 260. Sawaze nathi uthi sibheme sidle. Yobe sibhema nje la sibhema esigangaleni. Mesingayanga eMaskandi siba khona nje la kuPark yebo leyo nto. Khona indawo ekuthiwa ise-White House. Ngiyayibona ukuthi White House sinokuhlala khona. Ziyahamba insuku nje sibhema kanjalo nemali sihamba sifike sishiye lapho. Ekseni nje siphuma uyodayisa ngakuyi weekend siyabhema White House wawo past 4 kanje enta ekseni sibhema
Shouthi sibona nje ngamabhuzu amaphoyisa masiphakamisa amehlo ukuthi awu amaphoyisa. Yithi silibele yini ukubhema sisanakile la ukuthi khona abantu asebengenile. Shouthi bebambe mina bengibambe nani nomjovo ngithi ngiyawufaka yabo. Labo abantu sebejovile sebehlalele ithime aselihle sebebhemile bayibhemela ugwayi. Kuboshwe mina intombazana. Bebambe wona Shouthi bebamba mina nale ntombazane beyadijova. Besithathe besifaka evenini. Lisali ithime noSP. Behambe nathi siyala kuBroad epolice station. Banobufazi obugcwele basibambe nehunga yabo leyo nto esemjoveni. Sihlale mfethu sihlale cha ukuthi mhlawumbe sahlala the whole day. Sesiqalile mashana uArose. Uyenhliziyo bancane ube ngathi ungaphalaza yabo nje umuntu uphelelwa namandla njengoba sihleli la. Isikhathi siyahamba. Kuze ngene enye ishift ucabanga. Ishift yalabantu abasibophile iziphumi. Sihleli njengoba kuzongena le shift athendwe elinye iphoyisa lizosayinisa nalo phela seliyangena. Lisho ukuthi hayi Sibusiso nawe Zama kusasa niyahamba nenkantolo. Nibanjwe nehunga abafethu eWhite House ekseni ngabo past 4. Azivume impela kuse kuba umsomluko besithathe besisenkantolo. Mesifika enkantolo nakhona ingadonsisi nje inkantolo sishaye ngobani ngo7 days inkantolo ithi hayi nihamba nale Westville niyohlala khona o7 days yabo. Angikaze ngiye Westville first time njengoba ngiye Westville. Hayi sambe sengaphakathi mesifika la Westville kube khona ama procedure akalandelwayo ukuthi wena uyakephi uye 26 yabo leyo nto. Noma 28. Hayi mina ngayishonela ngala entshonalanga 28. Hayi hlale nama 28 kamnandi nje phethu. Sahleli la ngicabanga nje njengoba ngiboshiwe nginemadlana enginayo yabo engango 220. Vele ngiqalekele la. Ngibuze komunye la wethu bafethu ungayithola phi into kanje. So ungayithola leyo nto kodwa ke la ziyabiza izinto ziqala ku50 yabo zawo 100. Ngithi mina ikhephi lemalini so khona la 50 khona la 100. Singakubizela la ibhantinta elilodwa lizokulungiselela leyo nto. Mina ngiyacela bafuni ningenzele leyo nto. Njengoba ngikhipha imali ngithe mengithi ngiyayibuka le mali hawu lo 200 uyifake yazi awuyona imali uqondile. Yazi benginganakile. Ngingamtsheli nalo ukuthi lo 200 uyifake. Ngimnike ahambise kwibhantinta. Hayi na impela dayiseleke kuwe nanoshintsho yabo. Futhi nabo abayinanga ngendlela ekudayiswa ngayo izinto ziyafonqwa yabo leyo nto ziphoswe ngale idonswe kuze kufike ngale nathi mase sibuyisela futhi kanjalo uzowehlisa intambo sidonse sithathe lawo makhephi noshintsho yabo leyo nto. Kuhamba ngamawindi nje izinto lapha hayi lifike kumina ngithuka ukuthi awushuthi abonanga ukuthi le mali iyifake yabo. Hayi sibheme sengiyamtshela lo nje wesibheme uthi yalo 200 sekunikeze yona mfethu uyifake. Uthi yazi wena yazi lento yakho yangithusa wona yazi yatshengisa ukuthi isigebengu ngempela wona. Uthenge ngefake ngithi mina lo 200 uyifake bengade ngawunakanga uyifake phela ngeke uzunake uma ubuka musha kodwa musubukisisa fake le. Sibheme kanjalo zihambe nezinsuku ngihleli la nalo fethu yabo. Nalabo beqobule ama 28 benze lento yabo ukumisana ngo8 kanjalo inombolo yebo leyo nto. Thina sakashayeleki kahle sisayempatha yebo leyo nto. Ebusuku nje kube ukuthi ke phela impatha ziyafoniswa yabo. Zifonela abantu bakubo ukuthi zicela imali
zokuthi la njengoba ehleli la wemanje uhleli kabi uyashawa akanayo indawo yokulala uleli phansi. Hayi nami ngempela ngifonele umamkhulu obeyona number engangiyazi ngitshela mamkhulu ngisacela ungisendela bandla imali ye-airtime la. Imali ye-airtime wefethu kungaba noma 100 noma ngawu-150. Kubi ngiboshiwe ngisejele. Athi ngalokhu ngidakela wena ngikhuluma nogogo wakho la. Yabo. Yadlulisele kugogo ucingo. Mina yazi ugogo kube nzima ukukhuluma nogogo kodwa ngimtshela ukuthi gogo ngisewesivile la. Ngizobuzwa nje angihleli kahle ngiyacela manje ungihlanganisele imali yangu-100 noma ngawu-150 ungisendele nje kube i-airtime. Yabo. Athi ugogo wangifaka enkingeni mfana wami. Yazwa ngisho ubaba wakhe akazenze kanje. Kodwa hayi ngoba uwena ngizotshela uHlumo ngizothumela uSipho noluya manje beyothenga i-airtime eStates bebuye bekusendela. Hayi nangempela ke ngilivala ucingo ngibatshela abafethu bafethu hayi umamkhulu usobona uzoresponda nje manje ngayo i-airtime. So hayi wena into zakho zu-8. Into ongayenza thatha nali shiti uyolala kuloya mbhede na umbhede wakho akekho ozokutshela ngalo mbhede yabo leyo nto uzolala la. Hayi nangempela ngithe nje ngisathi ngilungisa umbhede alikhala ucingo kuthiwa hey mfethu nangu mamkhulu wakho. Ngilanza athi okay nazi izinamba zale time bekuneza ipeni sibhale phansi sifake. Bona ke banendlela ukuyishintsha ke le time yabo ukuthi ibuye isiyimali. Yabo le nto yahlupha iboshwa. Mfethu yabo lapha wathi uba nzimana nakhona ejene. Beyishintshe lento ibe imali ibuye sekuyimalini 150. Bethi ke wena ke awuyiphatheli imali uyaphathela yabo. Into esingayenza kuwena sokuthengela i-20 yakho nensango yakho yabo ubheme nalabanye abantu abangaphansi kwentshayelo onabo yebo lonto. Nathi la samagunye nelokhu nezimfanelo sobhema nathi la sonke la basho kumalini ku-100 bona thina basinikeza malini 50 yabo. Shutho uphume ama-20 awu-3 nensango u4. Shuthe nje u4 ijumbane nje ezu4. Bona ke bazenzela ka-100. Shuthe bathenga lezi zinto zabo ngidi ungaba babhemisane wona. Mina ngibatshele bafethu ngisanenkinga ya-arrest. Ngicela ningishayisa noma ngama-hits amabili. Kuthiwa wena ube mzuzu qo awuhlehle la wena yabo ngokuwela embhedeni wakho okuqala. Sebeyangijikela ke manje yabo anginanombolo mina angiyazi inombolo. Ngiyakhuluma mengikhuluma nabo ngikhuluma le language yabo. Kube nzima bengibhanisha lelo suku benganginiki kulalwe ngisho ukuthi ngilale ngibhemele leyo nsango leyo. Phela izinsuku ezu2 bephinde bengifonise futhi ekhaya kuthiwa hayi ndoda phela sasingasho ukuthi uhlele ngokukhuleka la. Awufonela usister la nakho amadoda eqalekile la sengaze kufa umuntu. Batshela bathi yazi bafethu labantu engifonisa kubona abasebenzi bahlele ekhaya. Bayayisebenza kwabona akekho osebenzayo ekhaya. Kuthiwa sihlangana nalokho yabo. Yabo nje ukukhuluma nje uzosenza sigcine sikushaya yabo ungasenzi ilima wona. Mina iPhone ngithatha ifoni njengoba ngikhuluma nje angithandi ukufona manje sebenginikezile phela lokho abanginike kona sengilokho ngibahlupha manje kodwa ngibona kuyaphoqeleka la ngizoshawa futhi yabo gcineni ngizogcina ngilala lapha e-toilet. Ngifone mamkhulu ngimtshela mamkhulu kubi la bafethu yabo nje ngimtshela manje ngivalelwe ekhoneni ngikhuluma nani amadoda awu7 ame phambi kwami la ngicela kanjani ngizama ngisho ngawu-50 rand ngiyacela kubi
Ngathi mamkhulu kube uyazi-ke mina ngise-Gateway nginezinto zami engiyilungisayo. Angikho ekhaya. Ungalinda mhlawumbe into engange-2 hours kuya ku-3 hours ngoba ngisabhizi ngise-Gateway ngenza izinto zami. Nawe uyazi ngisebenza kanjani mfana. Ngithi okay mamkhulu. Nabo bayezwa njalo njengoba sikhuluma iku-loudspeaker yabo. Hhayi beyase bethi hhayi sizwile inkulumo mfana kodwa akasisho ukuthi ukhululekile. Wena la hlala lapha phansi osimende. Soze sigcwale ngani ngolayini umamkhulu wakho mase sifonela. Yayibona leyo nto. Sahamba isikhathi gcine umamkhulu eresponde nini ngo-7 ntambama cabanga. Esefona back athi nayi-ke le time ade uyifuna mfethu. Nami ngifika manje la ekhaya sengitshela manje ngimtshela manje. Kodwa-ke bese ngiyiphethe ngiza ngapha ekhaya ngiyithengile. Bese ngenzela uku-informa kugogo wakho ukuthi hayibo usuphinde wafona. Hhayi send inamba kanjalo. Bephinde beyishintshe labafethu. Kushuthi kwaba u-R100 ngalelo suku. Kwenzeke kanjalo. Sekuzofika usuku lani lokuthi nami ngiphume phela 7 days uyaphela uyayibona leyo nto. Njengoba ngizophuma siyashintshwa sisa kephi ezantsi. Sikwazi ukuthi sibuyele kephi khona sizokwazi usithatha oholo usikhiphe. Uyayibona leyo nto enkantolo. Senje kusanjalo kusakhulunywa indaba yalo R100 hayi kuye ngingena ubaba la endlini. Athi amadoda lawa asezophuma bengicela bandla ebelungiselela la aphumele ngaphandle. Iphoqeka ukuthi ngiyishiye kanje le ndaba yalo R100. Siyehliswa manje siyaphansi. Yabo. Sasiba u-40 nesiphumayo la endlini. Sehle sishona ezantsi. Lesifika ezantsi nakhona kunamadoda futhi sesihlangana nabanye bakwezinye izindlu hlukahlukene. Kodwa hayi ukuthi ama-26 kuwama-28 wonke. Hayi nakhona lapho kuzosa kube engakusasa esamba. Washuba umuntu wagcina edliwa isijumbana isho ukuthi bathatha insipho bayifaka esokisini. Zasha. Bashayelane ukuthi asifuni ukufona. Mina ngagcina phela sengingamathi mina ayikho inamba abantu basekhaya engiyaziyo. Yebo. Mina bafethu ayikho inamba engiyaziyo. Wathiwa wena wasijwayeli kabi. Yabona-ke wena uzobe isibonelo kulabantu lapho. Yabo. Up mkhosi. Up down mkhosi. Hayi so woza la. Bengishayeke ngalezo mpama kanjalo. Yabo nje ngizwe enkantolo. Ngangibovu. Ngibovu ngempela hayi indaba yokudlala. Sihambe senkantolo mesifika sidedelwe kanjalo-ke kube dismissed hayi. Phelile lo 7 days. Ngibuyele emuva. Mengifika la emtateni ngifike ngitshela i-time ukuthi kuhambe kanje nanje. Athi kodwa yabona ukuthi kusawukushayeleka nalokho yena uyigunya-ke lomfethu i-time uMathathela. Uyigunya lase 28. Athi akhuleka kusamanje amancane laba kwenze kona. Kodwa kusayiphathi sokushayeleka leyo. Asihambeni bengifice nje sethi ngehla ngemaskani ngiyobhema. Ngiya for arrest kulowo mzuzu. Hayi sehle siyobhema ezantsi. Bese phantile wadayisa waqedwa yabo. Ngithi manje ugcine wenze njani lapha kula maphoyisa? Kuthiwa indaba yakho bavejane bayivala ngenxa yokuthi waboshwa phela. Bayafika bezokuchecka la ukho. Nawe yabatshela ukuthi hawu lo mfana waboshwa ekuseni ngabo 4 bambambane ungawaboshwa. Yabo. Shuthi ngagcina ngikhokhe nje lo half amalini. Kwabo 2.3 ngagcina ngikhokhile. Abasafiki phela nalabantu bezongilanda bezofuna le mali. Athi mina ayibonge inkosi ngoba-ke sesiphelile indaba lesasikweletu ayibona leyo nto. Ne-time selikhululekile nalo liyajaha ukuthi yazi ngijabulela kona ukuthi waboshwa wena ngoba ngabe namanje
usabhizi lokukhokhana nalo 5,000 asisakwazi ukwenza izinto zethu ngemali yabo. Ngina nekhadi la njengoba la Capitec iphela bengisebenza useyakwazi ukuthi abeka imadlana ke njengoba ephanta sifaka kuleli khadi lami nami ngikwazi ukusendela uma engane noma 5,000 kule mali noma 500 abe right yabo. Zihamba insuku ezihlushwa na umasipala ke lemgaqweni yebo leyo gcine kulahlekile futhi leli khadi ne-ID yami nokwalahleka ngobhaka wonke yabo ngoba izinto zami behlala kubhaka yobe sibaleka nje ngabaleka ngakhohlwa ubhaka bawuthathe la bafana bewufaka kuleli truck leli lamasipala kukulahla kwe-ID yami nekhadi lapho yabo. Evane ngiqaye phansi manje ngithola i-ID nekhadi ngiyakubona wekhadi liyashaya kodwa alishaye ngale kwe-ID uyayibona leyo nto. Kunemali vele bese sifakile ebhenki besiyibeka yabo. Time alicasuke liphatheka ukuthi yazi ke manje le mali istakile lapha yabo. Funa libuyele ekhaya wena uyolandani certificate sakho noma ufike ekhaya uthathe certificate wenzeni uthathe lezi number ze-ID mase uyabuya sikwazi ukuthi samtho wenzani i-ID lokhuzana ikhadi elisha yabo. Ngoba nayo le mali uyakwazi ukuthi akhiphe kuyona sisebenzise nezinsuku phela ahlezi kunebhizi lapha anta khona yabo. Bekuthola ukuyabheda nje usuku lonke yabo angeni custom akekho fisherman othengayo yabo. Kube into kanjalo ngagcina ngendapha ngiwumuntu obala eThekwini nami kanje sengihlela eThekwini izingane zami angisayinakile angisayisupport mfethu yabo nje ngithi ngezwe eminyakeni 2 gogo ushonile. Hawu gogo ushonile ngitshelwa nakhona ngitshelwe umunye mfethu ohlala ngakhona ekhaya ugogo ushonile kuthiwa ugogo wakho ushonile mfethu usengcwatshwa ngisho ungcwatshwa. Hawu ugogo ushonile sengcwatshwa ungcwatshwa. Time alicasuke ethi hayi ngeke samsokhipha imali isigibele sekhaya usifana fana ngempela sokhipha imali sithatha amateksi ayenanda besifika ngempela hayibo gogo senginesonto eshonile kumuncu nje ekhaya ngiyabona nje kumuncu egcekeni kwabona abazi bazoqala bethini kumina ngoba bayazi indlela ebezwana ngayo nogogo impatho yami nayo benguyi like ngindoda yakhe yayibona leyo nto ngoba bengithanda futhi ugogo. Kwaba buhlungu kumina ukuthi ugogo uzashona mfethu angimncwabi yabo leyo nto yangidla ngalendlela ukuthi ngayigcina ngathi senganjelo umqondo yabo. Nalento yokubhema ngabona ukuthi yazini iyona into ezongisiza lento ukuthi ngize ngikhohlwe lo ngicabangana nogogo mengilapha ekhaya ngoba unosofu lakhe ekhaya ohlala yena nje kuphela uthi ungena nje eminyango hlangabezwe yena imali sofu empty kuyabanda nasendlini ayisekho leyamfudumalo uyayibona leyo nto yagogo kube nzimana nje mfethu. Ngibuyele la eThekwini ngihlale ngibheme kube ngathi ngibhema kakhulu enginakuqala manje sengistressed kakhulu ugogo asekho simile izinto manje uzokwenza njani mfethu. Hayi kufike ukuthi yazini angihambe ngempilo kunale ndawo le kuthiwa Phuzwe Metadol iyona uye ukubhema yebo lona ama class leyanto ngihambe ngekhona fike ngiqale khona nje ama class amasha bengibhalise kanjalo kube ukuthi ngizoqala ngakusasa ukuphuza iMetadol yabo. Ngihambe khona sengijabulela ukuthi ngibhalisile ke khona ngifuna ukuyeka manje ukubhema yebo leyo nto ngibuyele ekhaya. Hayi nampela ngakusasa ngivuka ekseni sengivuka ne-time sami sekhona fike ngilandela ulayini singene ngaphakathi befike bengiphuzise saphuza o 10 ml
be-methadone. Ngani ngeyivala. Phuze ngiyaqala uyiphuza nayo lento. Hayi na ngempela ngizwe ngathi iyasiza-ke egazini, iyawuqeda nje u-arrosto. Nayo iyi-drug addict nje ekubambayo, uyathinga nje kabi. Ngizwe ngathi u-arrosto awukho. Ne-timer ngicelele nje wabafethu la abanye abanawo ngamabhodlela yabo. Ngimcela ngiphuzisela ne-timer futhi ngoba lona belingakabhaliswa yabo. Ngabhalisa ngihamba ngedwa. Liphuze nalo. Sibhema ugwayi, sibhema insangu, hayibo. Sisuke vele singabhemanga siya ngemaskande. Sisuke nje straight saya le mbili. Idlala indima ye-methadone, izwakala ukuthi hayi ngathi iyalishaya i-drugs, yayibona leyo nto. Kurula yona nje la. Sibheme nanensangu amnandi hayi. Sibuyele futhi la emtatweni siphante kanjalo. Ngakusasa size la ekseni. Masiqeda nje kuphanta sembile sophuza i-methadone. Mengiphuza sengishiwo hafu ukunikeza i-time, yabo leyo nto. Kwathiwa lona lizoqala ukubhalisa next month. Ngeke bekwazi ukubhalisa kusagcwele kwamanje, yabo. Ngiphuze ngilishiye lishaye nayo kule methadone. Nalo liyayithanda maliyeza ukuthi liyalapheka, iyayivala leya drug le yani yokujova leyo. Hayi sibuye siza la emaskandi, emaskandi kuzochoma ukuthi hayi seyekile ukubhema, asana nkinga nje ngahlala nabantu ababhema, hayi nanandaba. Uyabona ukuthi lo muntu lo khona ayidlile, yabo. Abatshele futhi ukuthi hayi methadone emthingisa kanje. Ngingabona yazi nitsha ukuthi ukubhemiwe unganti hayi sibhemele methadone. Sibambile. Sambe ngisho no-patient wethu uyacasuka manje ukuthi kunemali ayiluzayo yethe yasekuseni nje ubeyazi ukuthi uyawuthola mhlawumbe u-380 ngathi, yayibona leyo nto. Akhale ngale ukuthi Matsatsela yekile kubhema, manje phuza methadone manangu. Hayi Matsatsela, hayi ngiqala kushintsha impilo baba, and then futhi ngifuna ukubuyela ekhaya, yabo. Ngithi mangiphanta ngiphante ngiye ekhaya, yayibona leyo nto. Lithi hayi nalapho ucabanga plan right Matsatsela. Hayi sibuyele emtateni mesithi yabuya hayi kuyi-low tide amanzi avulile. Singakwazi ukuphampa lezi ilwane sidayise sibe nemali yosuku. Manje sesiyakwazi ukuthi silale nemali, mhlawumbe mesino 400 sesiyakwazi ukuthi sebenzisa 100 200 silale nawo, yayibona leyo nto. Sithenge 20 yeMarlboro sibe ne-20 nePepcaris, yabo. Iyona into esiyilibazise ngayo-ke manje kwi-drugs ukuthi ngcono sithenge 20, yabo. Sibe ne-20 yeMarlboro nePepcaris. Sithenge insangu. Mesiyale embili ne-20 yethu sinokone sinensango yethu. Siphuza i-methadone siyishukela insango yethu. Right high lapho. Sibuyele emuva siyobhanta, yabo. Nami ngubona ushintsho mfethu olukhulu, yabo. Ngoba ngikutshela ukuthi sayenza leyo nto unyaka wazwa phela. Banginikeza amadosi ami naye bamnika ubaba amadosi akhe methadone ngoba bayavala phela mekuphela unyaka, Ngiwathatha amadosi ami kube ukuthi siplanelani ukuya ekhaya naye, yabo. Hayi na impela ngoDisemba sibuyele ekhaya. uChristmas nje sawudlela ekhaya, noNew Year sawudlela ekhaya. Akukho nje ukugula ukukhona, isiphethe kahle nje methadone. Sesicabanga ngisho ukuyiyeka-ke kwayona, yabo. Ngoba yini asawuzwa lo-arrosto, yayibona leyo nto. Sesabantu nje siyaphuza futhi nalana, yabo nje seku-right. Ngagcina mina wami ngiwadayisa ngoba mhlawumbe kwangamabhodlela ayi-8 ngiwadayisela bona laba bafethu bangasekhaya ababhema wona ihunga, yayibona leyo nto. Hayibo, yazi omunye nje okuthiwa umthuku umakho wajabula kabi mfethu ngoba wambona ukuthi hayibo yazi ngathi uyayeka ukubhema. Yamsiza leli dosha leli engimnikezele ngoba uphuza ngesivalo. Methe sivalo ekseni wathi holiday
you right, yabo. Phela-ke sungadawuna ngalo gwayi, uyishukela insango yakho. Sufana njengabani bonke nje. Umama Mthoko wafika ekhaya azobonga ukuthi hayi Sibu, yazi lento ofike nayo ingisizile, iyasiza kakhulu. UMthoko bese ngenzela into engingayiboni, isikhwama sami bese singasahlali nje kahle, bese ngisifihla. Uma ngifika nje ngibuya emsebenzini kufanele ngifihle iy'khwama zami, izinto zami ey'balulekile ngiy'fihle. Uyayibona le nto, ngidlala uMthoko bese edayisa into zamawakhe nezinto ey'ningi nje ubese ey'dayisa. Athi ngiyabonga udlala indima enkulu, uya ngokushintsha, uyambona shuthi umawakhe. Hhayi ngijabule nami ukuthi khona usizo engilibonayo. Umama Mthoko shuthi angiphe-ke leyo madlana, wangipha malini 400. Wathi hhayi le mali yokubonga Sibu, hhayi ukuthini, angikuthengi hhayi ukuthi kanyani. Ngiyabonga. Hhayi nami ngijabule wathi mawethu ngiyabonga kakhulu ngalokho ukuthi khona ovelayo oyedwa obonayo ukuthi hhayi iyasiza le nto. Hhayi iyasiza kakhulu i-methadone. Manje ugcina ubuyela kanjani futhi kwa-Hell? Ukubuyela kwama-Hell time, impatho-ke manje ekhaya ayisafani. Sihleli la akekho umuntu omdala obenjengogogo bekwazi ukuthi asilawule. Kunomagcino la oney'ngane eyomfana esindala iqedile ngisho esikoleni. Umamkhulu unoSontolo engangifunda naye, yakhumbula yakutshela ngayo ukuthi hayibo Sonto naye uney'ngane eziwu-2 nami nginey'ngane eziwu-2. La endlini yami indlebe engihlala kuyona kuhlala lo mfana lo ozalo magcina kagogo uDoli. Manje angisakwazi mina ukubuyela endlini yami, sengihlala ka-round la esenza khona izinto nje zokushisa impepho yonke leyo nto. Vele leyo ndlu ivumele ukuthi kube yimina engihlala kuyona yabo. Gogo wayenikeze mina. Wathi nje ngisho kuthiwa ngiyashona kanjani, ubatshela nabo bekhona bonke ukuthi hhayi le ndlu eyami, yabo. Kodwa ukuthi ngoba kuyeyami bengeke bekwazi ukuthi ngefuna ukushisa iy'mpepho ngeke bey'shise, bazokwenza yonke into emelana nesiko, yabo. Kodwa-ke yona nje ikhuluma nami ugogo, yabo. Hhayi ngingakuthandi-ke mina ukuthi ngilokhu ngihleli lapha endlini yempepho, yakona eyami. Mina ngithanda ukubuyela endlini yami ebengihlala kuyona, yabo. Kube khona ukugejana ngaleyo ndlela. Lo mfana lo uphuza utshwala loya useyibona ukuthi yena engangishaya mina, uyayibona leyo nto. Sengikhiphela iy'khala egcekeni, uyayibona leyo nto. Ngimtshele umakhe ukuthi Doli, uyayibona ingane yakho mfethu yenze njani, yabo. Athi uDoli ngizokwenzenjani wena nami lona uyangihlula, yabo njengoba edakwe ebuya ebusuku angazi umenze njani, yabo. Usey'phethe phela loya usemdala. Ngitshela umamkhulu ukuthi mamkhulu yazi manje nginenkinga lana mfethu. Niyazi angakasebenzi ukusebenza kodwa ngiyabona ukuthi ngale ndlini enkulu kubusa iy'ngane zami omncane Doli, yabo. Amahle laba bayazenzela nje, mina mengiqala ngithi ngithinta ifriji yakhulunywa kuthiwa ufakeni lapha efrijini, yabo. Yabo nje sekukhona ushintsho olukhona nje ekhaya. Le nto ingangiphathi kahle. Ngizama imali ngigibele ngize la eThekwini kwi-time ekhaya nginenkingane encane mfethu, ngisacela ungizama imadlana egrosa nje encane engizobuyela nayo emuva, yabo. Ngifuna ukuthenga igrosa nami ukuthi kube khona into ethi uma ngivula ifriji bazi ukuthi ngiyasupport, yabo. Athi mathathele ube nenhlanhla ufike ngenayo imali. Unamalini? Uno-1200. Hhayi sihambe se-Shoprite, hhayi nempela ngifike ngicoshe, yabo. Zize zidlule nje ziyaku-600 lezi zinto, yabo. Izinto ey'ncane nje zokudla zasekhaya, nami ngifuna ukuba ne-preservation yokuthi sengiyakwazi ukubeka into etafuleni. Hhayi angithengele ne-roll on, angiphe nemadlana nje ukuthi ngithole ugwayi, yabo. Ngibuyele emuva ekhaya. Athi Sibu umuzwa ukuthi kuba khona inkingane, ama-gate avulelekile la kumina, ubuze kumina ukhulume nami, ngeke ngihlulwe wena mfana kaThami, yabo. Ngithi hhayi alright Thami.
azangishiya esitobhini mfethu, wangishiya erenki nje ngagibela ngahlala phakathi etekisini wahamba mnandi. Mengifika nje ekhaya kahle ngiphethe oplastic ngicingile nje mfethu, ngumuntu nami ozo-actor njengokuthi nje cha ngifuna ukubavezela ukuthi angisekho kuleya nto yabo yama-drugs, ngizophila nje impilo e-right, sihlale nje kade sihleli kwenzeka, yabo leyo nto. Hhayi ngiyibeke-ke lezi zinto ngendlela ey'hlala ngazo ekhishini, yabo leyo nto. Ikhishi vese ngena nombani. Hhayi kube ukuthi njengoba ngithenge le nyama, hayi bo mengifika ngale sekukhona lezi iy'ngane lezi seziy'thosela inyama esinoma kanjani, yabo. Methi ngiyabheka lapha freezer ngezansi, awu zidla le nyama le engifike nayo, ziyay'thosela nje ngendlela yokuthi ziyamosha, yabo leyo nto. Ngimtshele umawazi ukuthi yazi mamncane amahle no amanda benza kanje nakanje, kanti angiyithandi leya nto. Ngazi ukuthi mina inyama mizophekwa iphekwa sidle sonke, yabo leyo nto. Kuthengiwe into esizoyidla nje sonke, hhayi ukuthi umuntu ayithathele ugalo wakhe athose yena ayidlele. Angiyazi leyo nto ngoba ngisho ugogo esaphila beyilwa leyo nto ukuthi kwanawe wena Doli bekutshela ukuthi kungabi khona izinto oy'dlela emakamereni, nami bengitshela ukuthi angingabi khona izinto engiy'dlela endlini yami, yabo leyo nto. Into ekhishini ayiyo ekhishini, yabo leyo nto. Besazi kanjalo, kodwa ngiyabona ukuthi hhayi ukuba khona kwami la ngiyaxhaphazeka, yabo leyo nto. Futhi angihleli nje ngendlela e-right, kuphume nala magama okuthi wena uyiphara, ayikho into esingalokhu siyithemba kuwena, yabo. Lo mfana lo medakiwe ubuye adakela kumina oluya, abuye azongitshela ukuthi wena mfethu ngeke sizwe ngawe, wena kade uyiphara wena, ukuqala sikuthembi, singagcina sesizwa kuthiwa kulahleka amateki nje la. Kuyimanje amafoni ethu asiwabeki nje kahle. Ngithi mina luya yazi lokhu engaba yiphara la ekhaya mina mfethu, ayikho into engayitshontsha. Ngisho umahakho lo uyazi, nangu umamkhulu uFakazi, bengimlandele iy'mali zakhe zesitokufela, ngibuye ngimnike esandleni ziphelele, yabo leyo nto. Angikaze nje ngibe nesandla ekhaya mina mfethu. Manje le nto ongitshela yona ngoba uphuma le komlazi uzongitshela ukuthi mina la ekhaya sekuno-1 no-2 no-3. Hheyi angizwa kahle into eshoyo naluya. Ngitshele omunye ebesiyintandane naye uNduduzo, Ndu uyabona kodwa le nto enziwe oluya i-wrong mfethu. Ngicela uzame indlela yomtshela ukuthi akwenziwa kanje. Angathi medakiwe ayibone Goliath la ekhaya, yabo. Nami angizisho ukuthi ngumuntu omdala la ekhaya. Sisangaphansi kwala abantu abawu-2 uDoli noHlu. Yibona abantu abadala la abangakwazi ukuthi besitshele ukuthi u-1 no-2 no-3 abawufuni, kodwa meniphefoma nje ni-right. Hhayi oluya mfethu uzozenza iy'gongo la, yabo. Mengingena endlini enkulu ngiyagadwa, ngigadwa iy'ngane ey'ncane mfethu. Kuthiwa funa zingibuke ukuthi ngenzani kanjani, yabo leyo nto. Le nto iyangicasula amanye angitshontshi, yabo. Into engisuke ngingenele endlini enkulu mhlampe ngizokwenza lelo tiye ngidle, yabo leyo nto. Phinde ngiphume ngiyele ngale ekamereni lami, yabo. Hhayi ngibona ukuthi yabona manje impatho ayisekho. Umuntu oshaya u-5 la uDoli akayikhuzi futhi lezi ngane zakho, yabo. Sengilokhu ngigcina ngibuyela la eThekwini ngizotshela i-Time ama-reports enza la ekhaya, yabo. Ngiyabatshela nabanye abantu basekhaya abamanye amalungu omndeni, yabo leyo nto, ukuthi hayi uyazi ekhaya ngisho sengibavezela ngendlela yonke ukuthi hhayi angisekho kwiwunga, kodwa yazi ngendlela abenza ngayo yazi bayangiphusha bona ukuthi ngigcine ngiphumile egcekeni, yabo. Ngoba kubuye kuphuma amanye amagama ukuthi wena hamba kama wakho wena, yabo. Hamba uyelekini ezansi khona abanye odadewabo bakubo abahlala khona ngale zansi. Hamba uye khona, yabo le nto. Akusho bona omama, khuluma lezi y'ngane lezi, yabo. Sey'khulile phela manje seziyakwazi ukukhuluma. Nginokungaphakelwa la, yabo. Mekupheke nje zona hhayi angiphakelwa.
kungcono mekupheke usonto nawe ngisuka naye kude uyazwela mebengenza into embi yabo leyo nto. Umuntu wesiphile naye sikhule naye mdala kumina mhlawumbe ngo2 years yabo. Njobe kwenza yonke lento uyayibona naye uthi akayiboni. Kunalokho vedane athatha ukhiye ayovula endlini nama wakhe azama ungenzela into yokudla ngidla yabo leyo nto. Yabo indlela ekwenza ngayo kuyasho ukuthi akasekho umuntu omdala yabo. And futhi uDoli uyayijabulela lento eyenziwa izingane zakhe endlini enkulu yabo. Busa zona manje ngibona ukuthi yazini kulokho ngicela ngenzani angihambe ngeThekwini nami ngizama ukuze ngivuseni ifriji lami ikhishi lami endlini yami yabo leyo nto. Ngoba manje ayikho lento ukuthi ngingalokho ngikhonjwe lezi zingane kanje yabo. Ngoba ekugcineni kwami Sinoluya ngagcina ngimshayile yabo leyo nto. Ngimshaya khona ekhaya ngimshayelani udakelwa kumina uza agcina ekhipha isikhalo yabo leyo nto. Ngimshaya khona esiphethe lesikhali sakhe yabo leyo nto. Umtshengisa ukuthi uyingane bemkhuze nalabo abanye abafethu abakhona la uthi yazi Luya lento yenzayo iyabheda yabo. Athi hayi lona nina ukuthi nina nazi lo uma wayebuya amshaye lo akaze anitshele noma nani niyazi nina ke sipenonduni niyazi bekade nihlala la mina ngihlala koMlazi uma ehlukumeza lo kimi makho bemhlukumeza lapho vele uma akhe angaze mhlukumeza yabo. Kuphela bengilwela ukuthi angangishayi umuntu obengangishaya lapha na ugogo umuntu obenelungelo yabo. Umzali wami obewazi ukuthi angimele eyona yonke into yabo. Gcine kuphuma lezo zinto ukuthi wena ubaba wakho akasiyena wasemshadweni thina abasemshadweni yena uzala omunye ubaba thina sizala omunye ubaba akazali omabani yabo leyo nto. Sekukhona nje kuphuma lawo magama ngiyibona into ukuthi yazi yakude. Ngibuyele ekhaya eZantsama ngifike ngibatshela ukuthi yazi la ngihlala khona plan ngikhulele mina khona kababa izinto eziningi ngizenzele khona yabo. Uma ngimazi umuntu engimaziyo ubaba obengenzela yonke into nogogo yabo leyo nto. Manje bengibazi ngokuthi ubaba wangitshengisa khona wathi uma akho ke nabo dadewabo bakhona odadewabo abebezana noma engibaziyo kodwa nabagcina beshonile ngokuphila phela impilo iqhubeka yabo leyo nto. Hayi ngibatshele ukuthi yazini bafethu egcineni kwami la ngoba ngiyabona ukuthi kwenzala nje ngizoyibuyelela eThekwini ngiyoyihlalela khona ngoba manje kunepeace khona angikutholi ukukhuluma engikuthola la yabo. Mengilethe izingane zami la ekhaya kuba khona ukukhuluma nje mfethu njalo yabo. Azikhululeki mfethu ngendlela ebeyikhulula ngayo kukhona ugogo yabo. Nokufudumala nje mfethu ubasekhaya abusekho yabo nje mfethu. Sekukhona nje le misunderstanding ekhona nje ukuthi wena phela ukukhumbula ukuthi ubaba wakho wafika noma although noma uqala kumana thina sabasemshadweni ubaba Ndlovu washada yabo nje mfethu kanjani. Kuphuma lawo magama ngabona ukuthi angihambe ngeThekwini bashiye nalo yamuzi bakaNdlovu yabo. Besala beyibonela uDoli nezingane zakhe umamkhulu vese benomuzi wakhe eZansi benganankinga. Hayi babona ukuthi hayi ngiyahamba futhi ngoba ngaqoqa phambi kwabo ngageza ngahamba ngabuyela eThekwini. Yingakho namhlanje la Ngingakho ngagcina ngila la eThekwini ngahlala for 6 months umanzi ngagcina ngibuyele eHungeni futhi kanjalo. Ngokuthini ngiyibona ngumuntu ongayeza kwazi ukusaveleni impilo engaphambili ngokuthi ngihleli vele la eThekwini yabo. Ukusave kwami ngihlele eminyango kuzongisapha yabo. Sengigcina ngibhema ke ngokukhipha leso stress uthi ekhaya mfethu mengiyakhona kufana nokuthi ngiyadlala yabo. Ngoba akekho umuntu omanami athi hayi yazi nesibu
njengoba ucabanga ngento kanje akake-ke noma umuzi wakho eceleni uzame noma izindlu zamaplangwe, yayibona leyo nto. Kunalokho ngiyabona ukuthi ngiyakhasheleka nje mfethu, yabo angifunakali nje emagcekeni, yayibona leyo nto. Sengingaze ngigcine ngisebenzeka, ngigcine ngikhandeka something ngibe bengenze into engayithandi, yayibona leyo nto. Ngagcina ngihleli la eThekwini kanjalo. Netime alangamukela lathi hayi mfana wami singawa silala sivuka nawe anginankinga. Liphi time nje manje? Itime likhona ngilishiya nje la eMaskandi. Ukulilethe lapha linjani? Liyakwazi noma ukukhuluma noma nalo liphansi njengami? Hayi liyakwazi ukukhuluma mfethu. Umuntu right nabe ecabanga ukuza la. I said mina hayi ngizoqala ngithi ukuxoxa no professor uma ngiza naye la. Yeah, no, mfethu siyabonga ukuthi ufike uzoshare istory sakho mfethu. Siyafisa ngathi ngelinye ilanga ungagcina unqobile lo sathane wewunga ngoba neke nazama ukuyelwa nomalume wakho noma omncane wakho. Kwadla ukuthi ke mhlambe isikhathi sasingakafiki nengqinamba mhlambe manibuya isibili niyobuya seninamandla ngaphezulu kwala inani nawo mhla nqobo kokuqala. Nina bendlondle noPhapha ekhanda kaMenzi leni yethamele How I Ended Up in Drugs okuyingosi engaphansi kwesitebele iMPTV1 la silanda khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni. Lokho siwesikwenza malungana ngqo nokuzama ukuqwashisa umphakathi. Sivala imbobo ongena, sivula imbobo yokuphuma. Ijele ke nezidakamizwa kubuka kongomakhelwane abananelanayo ngoba wonke umuntu osezidakamizweni uke waboshwa, kungaba untshontshile, kungaba kantshontshanga, kungaba uboshwe ukubhema, kungaba uqanjelwa amanga. So mangabe umuntu ke obehlezi libukela ku DJ liyokusiza ukuqaphela indaba yezidakamizwa ngoba zingagcina zikufaka ejele la ungafika khona usithola usuphila impilo ongacabanga ukuthi ukuyiphile. Nanokuhlukumeza komndeni nanokuyihlukumeza wena nje isimo impilo sakho nanesimo ukucabanga. Siyacela ke bafowethu nicindezele usubscribe button, nicindezele nebell, injoin nemembership ukuze kukwazi ukuthi nathi sibe namandla okwenza ezinye izinto esingakwazi ukuzenza. Igama lami nguProfessor ngingowamkhize ngidabuka phansi kwaNongoma esigodini sapho umthetho sohlangothini kaMandlakazi. Mawufuna imetadone lade kukhulunywa ngayo zikhona inamba lapha escreenini ongayifonela 081 513 5606. Mawuthi awungitholi ocingweni ngangithumelela uWhatsApp uhlale phezulu kwendaba ngiyothi mina mase ngingena kuma messages wami bese ngibona imessage yakho bese ngibuyela kuwena ngakho ke seningcena.